Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu. This is another beautiful day. Sinayila umama namhlanje unathi lapha namhlanje. Ngizokukhumbula udaba lakhe mayelana nezingane bazalwane ingane zakhe lezi angahlali nazo agcine ayiluzile. Kodwa ke uNkulunkulu siyamkholwa ukuthi uzoyenza uzolenza icebo. So ke khona izinto engathi ziyapromise nje, so ufikile uzos-update, uzosinikeza some updates ukuthi how is it going. So ke sinayekela mama namhlanje. Mama, angithathe le thuba before ngikubingelele, ngicela nje ukuvula lenkulumo yethu ngomthandazo nje kancane. Sizile nje laba bazalwane sazocela indawo la ukuthi sishuthe njengoba sikhona la. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sibonga umusa wakho omkhulu uNkulunkulu ongelinganiswe nalutho. Baba, siyakubonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sesikhona ke Nkosi, sizoxoxa uNkulunkulu namandla kanye naye usisi egameni likaJesu Kristu. We pray ukuthi Nkosi konke sikhuluma la uNkulunkulu makubuyisele udumo kuwe ngoba lungu lwakho lufanele wena ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you. Amen. Amen. Mama, siyabingelela. Siyabingelela bhuti. Right? Ngiyaphila bhuti, njani? Right, nathi. Yeah. Ngikhumbula sagcina sikuvakashele lapha kwakho sazokhuluma nje malungana nalolu daba lwey'ngane. Yebo. So kube ngathi unama-updates amasha ekuthenini ukuthi ngathi khona okusha okuvelayo malungana nezingane. Mhlambe nje ngiyazi ukuthi ababukeli bethu sebayakwazi usayidinga introduction. Kodwa ke sinaye ke umama uthandekile esilana namhlanje egameni likaJesu. Ngizomkhumbula wakwafika washare istory about izingane zakhe lezi ancishwe i-access kuzona. But ke salikhuluma kudaba engathiwe umuntu othindana ngama-social worker malungana nangalolu daba. Mhlambe nje mama ungasithatha usibeke ekuthenini ukuthi selukudika how far lolu daba nokusizakala kwakho. Ngiyazi ukuthi singebabalekela abazalwane abanye baye ba-reach out to you ukukunikeza that emotional support, abanye futhi bakunikeza that financial support. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane ngani egameni likaJesu. Maybe nje mhlawumbe mama ukusithatha usibeke ukuthi lolu daba how far and zikhona izinto ezipromisayo ekulungeni kwalo. Yebo. Ngithanda ukunibingelela bazalwane ngelihle igama lomfeli wethu uJesu. Amen. Sibonga lolu suku lanamhlanje. Yes. uJesu Kristu uyinkosi. Before ngiqhubeka ngizoqala nje ukuthi ngichaze malungana nendaba yabantwana. Udaba labantwana into ebeyenza ukuthi kube khona le gap ukuthi bekusathulekile inkinga bekuwama result besiwalindile from ePitori. Okay. Ingakho bengenamnyakazo ngoba besilinda ama result bebesayochecka iID yami ukuthi ngabe ngiclean yini. Ngiyaqualify yini ukuthi abantwana bami babuye back. So ama result abuyile. Last week ama social worker ngifonile angitshela ukuthi ama result abuyile, but basaye bawa submit eCPD. Angazi kumele bathole i-medical report angazi ukuthi nani futhi enye. Basho ukuthi sengiready ukuthi ngihambe ngiyolanda abantwana. Okay. But inkinga ebisakhona ukuthi ukuxhumana kwama-social worker walana nawasekhaya. Ngoba ama-social worker wasekhaya kubonakala sengathi umsebenzi wawo awawenzanga kahle towards abantwana. So they were neglected ebantwaneni. Okay. Yes. So abafuni ukubuyela back kimi ngoba bengengakhuluma nabo ke izolo ama-social worker lawa asekhaya. Bathi bazobuyela back kimi, akunanto etheni esixoxele nje, bathi bazongifonela back ngoba lo engeke ngamtholiye wathi yena akadili ngama cases wabantwana. So uzongidlulisela kulabo babantwana bese nje ukuthi no uthe uzongifonela. So akangifonelanga ke since izolo namhlanje. Ama-social worker wala eGoli athe kimi if abantwana bengekho right njengoba abantwana ngisho ukuthi abekho right kumele ngihambe ngiyobalanda ngoba into besiyilindile vele bekuma result. Okay. If ama social worker awake Monfreya
akathathi inyathelo or akathathanga inyathelo ukuthi awu-check abantwana ngoba ayibona i-video yami leya yokuqala engangikhala ngayo ngabantwana. Bona bela eGoli mina mangifika ekhaya njengoba ngihlela ukuthi next week ngihambe ngiye ekhaya. Mangifika ngale bathe ngibathinte through i-landline yama-social worker lawo ake Monfrere bakhulume nawo through i-landline. Then if badonsa inyawo malunga nezingane bathe bona bazofonela amaphoyisa bona wake Monfrere kube yiwona azoyobaphusha lapho bekhona ukuze sikwazi ukuyolanda ingane ngoba izingane azikho right lapho zikhona. Yebo. Manje into besangibambile ke imali yokuthi ngiye ekhaya. Imali yokuya ekhaya yiyo engingenayo. But ama-social worker wona azi ukuthi sengiready. Yebo, azi ukuthi sengiready. So sekumele ngithathe inyathelo njengomama njengoba ngiclaimile abantwana ukuthi babuye back kimi. So ekulandeni kwakho abantwana like ungasuka nje wedwa ubalanda abantwana noma mhlambe ikhona iprocedure kumele yenzeke ekulandeni kwakho abantwana njengokuthi nje mhlambe khona bahamba nawe izinto kanjalo noma nje uwamukelekile ukuthi uvele usuke nje wedwa uhamba ulanda abantwana? Cha, angeke ngikwazi ukubalanda ngedwa abantwana mangifika ngale. Mina mangisuka la ngiya edrobheni eMonfrere ngiya kuma-social worker ema-ofisini wabo ngisuka nama-social worker ukuyolanda ingane. Ngeke ngihambe ngedwa njengoba ngangishilo nasekuqaleni ukuthi angikho safe. Ngizosuka nama-social worker or ngizobathola mhlambe sebebalandile sebelinde mina lapha edrobheni. Yebo, one of the two. If ngifike bengekabalandi mina ngizosuka nama-social worker sibe sesiya khona-ke endaweni yasemakhaya lapho bekhona ngoba abantwana basendaweni yasemakhaya. So ekulandeni kwakho abantwana into esebambile kuwe njengamanje mhlawumbe ke siqala sibeke eceleni indaba yemali. Le seba-aware yini ukuthi ungafika noma inini uzolanda abantwana? Seba-aware ngale? Ba-aware. Ama-social worker wangalena wona? Ama-social worker wangalena athulile for now. Mina ukhona ngizoya kuma-social worker walana next week Tuesday. Njengoba namhlanje kuyi-Saturday, Tuesday ngizoyobonana nawo. Then bazophinde baxhumane nabo futhi. Yebo, ukuthi ke ngoku sekufinalize yonke into ukuthi ngihamba ngoluphi usuku ukuya kubo ngale. So lawa wala ama-social worker yini into akumele akusize ngayo lawa wala? And lawa ngale I understand ukuthi mhlawumbe iwona kumele abe hands on ekulandeni kwakho abantwana. But kulawa ngala ikhona into akumele ayenze wona ekutheni ukuthi kulanda kwakho abantwana? Cha, ayikho into abazoyenza bona nje ukunginikeza feedback nokuthi banginikeza ama-result bawasende through i-email kuphela kulaba abangale. We understand. Akunanto enye abangangisiza ngayo ngoba bathe kimi nje kumele ngiyo-attenda i-parenting skills e-Meadowlands. Yes, so bathe kumele ngiyo-attenda i-parenting skills e-Meadowlands bathe bazongisendela nge-WhatsApp. Bathi bengekangisendeli. Yebo, kuphela. So ke ukuya ke le angazi noma mhlawumbe ngangakubuza lo mbuzo mhlawumbe ukuya ke lesithi ke nakho ke uyavuka kusasa ulanda abantwana kungadingakala imali engakanani ukuya nokubuya ukulanda abantwana? And njengoba sasifikile kwakho laphana sabona ukuthi hayi indawo kuyona abantwana bangakhona ukuhlala nawe, mhlawumbe ke ngiqala ngalo mbuzo ekutheni ukuthi ukuya nokubuya kungiyimalini ukulanda abantwana? Ngithe mangikhawunta ngathola ukuthi is 1.4 itikiti i-return kimi ngingedwa. So abantwana nabo nje bangizobuya nabo nje basebebhatala ama-seat ebhasini which means nabo i-1.4 because bayi-2. Yes, but ukudla akukho involved ukuthi bazodlala endleleni ke ngikhawunte nje amatikiti kuphela. So dinga 2.8. Yes. 2.8 ukuthi ukwazi ukuthi uhambe ubuye nabantwana. Indawo yakho okanye indlela ngiyazi ukuthi umzali kulabantwana ngiyakhumbula umention nendaba yokuthi awukasebenzi, mhlawumbe ikhona indlela ethile uNkulunkulu asakusiza ngayo ukuthi uzokwazi ukuphila nabantwana? Angifuni ukuqamba amanga bhuti wami njengoba ngangiwumuntu wayefisa ukuqala nebhizinisi lokupheka akukabikho lutho, angikaliqali ibhizinisi because of ama-finances. Akahlangani lutho, angifuni ukuqamba amanga.
njengoba ngangike ngasho kubazalwane ngichaza ukuthi ngicelisa nemithandazo because le mpi engibhekene nayo it's a warfare, akusiyimpi yenyama kuphela, yimpi kamoya. So esayidini lemali kuvalekile, angifuni ukuqamba amanga bhuti wami, akunamnyakazo ngoba angikakhoni even ukuthenga ibox lensipho le-1.3 le engiyidayisayo. Ngiloko ngithenga amalusi for ukuthi ngikhona ukusurvive endlini, ngikwazi ukupheka, ngigibele futhi, uyabona. Imali inibox lensipho li-1.3 leqhamuka nensipho. Yebo, lensipho lebengiyidayisa ngoba-ke yiyo-ke senginama-khasimende wayo for now while ikhishi lingekahlangani imali yakhona. Insipho amakhasimende wayo yiwo enginawo. I-startup sekhishi, do you think simalini? Angeke ngibe neshop bhuti wami because of kufuneka nama-equipment, uyabona. Mina nje ngine-space sokuthi uma ngathiwa mhlambe ngithola i-container, iyakwazi ukuhlala i-container. Yabona-ke i-container yona i-right ngoba iba nezitofu phakathi, then mina sekuzomele ngithenge igasi, uyabona, bese ngithola ne-fridge. Inkinga le ndawo engihlala kuyo ayinagesi, kufuneka i-fridge legasi. Okay. Yes, i-deep freezer yegasi lapho ngizokhona ukustoka inyama leyo engizobe ngiyipheka. Uyabona, so lezo zinto anginazo, angina-fridge, angina-container, anginazo izitofu. So kusamile ngenxa ya-equipment. So imali ukuthi mhlambe mangingathola amazinki-ke because ama-container ayadura, ahamba koma-15 to 20,000 mabesho. So ngingakwazi ukuthi ngithole amazinki, ngithenga amazinki, ngithole umuntu ongangenzela umkhukhu kuleya ndawo le bengizofaka kuyo i-container. Yes, ngenza into ecishe ifane kube umkhukhu like ezokwazi ukuthi ivuleke, ibe netafula, ngikwazi ukupheka-ke bese ngithenga istove ngoba zona istove asiduri kangaka. I think 1.2 ngeke ngasi-check price ithi 1.2 bese siyi-3 plates sehasi. Yeah. Mama, ngiyazi ukuthi into yakho nje ayi-involve kuphela into zey'ngane nemali njalo njalo. Ama-families-ke wona njengoba usuke i-process ukuthi ilanda abantwana, mhlambe lithini iside lawo, kwazama ukuxhumana nabo ikakhulukazi basemndenini wakho njalo njalo? Angifuni ukuqamba amanga bhuti wami, umndeni wami uthulile wathi tu. Akukho noyedwa ke wangixhuma malunga nalolu daba lolu. Akekho nje, since beyabantu vele bebe-distant kimi, bangibuyise ey'mpilweni zabo ngoba bona bebazi ukuthi kunalolu hlelo lwey'ngane ukuthi kufuneka mina nithi. So ngidiscoverile ukuthi it was a setup yonke lento, then nami ngasuka kubo ngiba-disownile. Ngingasho nje kanjalo ngithi ngiba-disownile because ngibone ubungozi obukubo ukuthi no, I'm better off without them. Ngcono ngiphile nabantu engingabazi, nabantwana bami, imindeni wami ozobe useduze kwami kuzobe kuabantwana bami because bona akunandima abayidlalile empilweni yami njengabantu ababengithembisile ekuqaleni kanti it was a setup. So ngeke ngadiscover ukuthi setup namanje njengoba ama-video sephumile akukho noyedwa emndenini wami kwethu. But bawabonile ama-video? Bawabonile ngoba ngize ngabasendela amadodakazi kabhuti wami lola ethembisa ngoba amadodakazi wakhe nginankinga nawo, si-right. Ngiye ngabasendela ama-video wakhona, bagcine nje ngibasendelile, zange bangitshele nokuthi ba-comment ukuthi siyibonile anti and then kwenzakalani, uyabo. And ngikhuluma nabo ngabantu abamaphoyisa, omunye iphoyisa, omunye usebenza e-airport, ilast born yakhona iwuthisha, uyabo. Ubhuti wakho no uthini, wakhuluma naye? Cha, asixhumani nobhuti. Ubhuti ugcina kwami ukukhuluma naye, ubhuti wayengabamba ama-calls wami. Ilesikhathi lesi ngangithi bhuti abantwana ama-social worker athi sengirede sengingaye ekhaya, wathi yena ngeke akwazi ukungisiza. Sagcina nje ngaleso sikhathi wagcina ngathi mangiloko ngiqhubeka ngithi ngiyamfonela, wagcina ngasawabamba ama-calls wami. Ngabona uba mangiphume kuye, ngabona ukuthi ngcono ngiphume kuye nje. To be honest-ke emndenini wami kahle kahle mina umndeni wami ufana nongekho kimi. Hayi, umndeni ufana nongekho. Umndeni wami yimi nabantu abami kuphela. Yes, ngoba till now bathuli, akhona oyedwa nje okhulumayo, akhona oyedwa ovelayo, abakhomenti abathini bayitholele. Mhlambe-ke sithi ukuphuma kancane kulokho, ngiyazi ukuthi abanye babazalwane abantu abasibuka kakhulu la ey'nkundleni zokuxhumana, abanye babo baye bangithinta besho bathi bazama ukuxhumana nawe. I think omunye wabo wazama ukungithinta, I think should ube wakufonela inamba ingangeni. Ngasho ngathi naye akaphinde akuzame. Nje ngifuna ukuthola nane-support
oyinikezwe ngabazalwane lapha emakhaya throughout the story nje so njengoba sesiphumele from day one isiqala ngiyazi ukuthi abanye mhlambe bayathandaza nawe abanye ngiyazi ukuthi bayakunikeza lawo ma-advice lawo nje ngifuna nje ukuthi mhlambe ke sibuke i-support nothando oluthole kubantwana bakaNkulunkulu ngokubona lapha einkundleni. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngalowo mbuzo loyo. I-support ngiyithole kakhulu kwezokuxhumana, angifuni ukuqamba amanga. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Abanye bangixhasa ngemithandazo, banesifiso noba bengenawo amandla kodwa bangithwele ngemithandazo. Abanye bayasizakala through ubufakazi bami ukuthi nabo badlulile ezimeni ezinjengalezi zami. Abanye nabo bebengazi ukuthi sikhona isixazululo kanti kule inkinga lezi ababhekane nazo. Ngabe ngibatshela ngoJesu-ke ukuthi uJesu uyena umxazululi wazo lezi inkinga nemimoya nani. Ngilitholile kakhulu uxhaso. Bakhona nabanye bebenokungisendela ama-cash send o-200 ukuthi ngikhona ukuthenga ishebe endlini. Bakhona benokungisendela, ukhona umunye ubhuti wangisendela nje for the first time wangisendela i-500 qala nje kuleyayo ukuqala. Wow. Yes, ngakwazi ukuthenga lawo malusi lawo. Wow. Yes, kwaba khona omunye usisi futhi ebese overseas eCanada, naye wayewangipha u$80 ethi mangithengele abantwana ukudla. Uyabona. So usupport ngithole kakhulu kubazalwane nemikhuleko. Abanye bengifonela, omunye usewasuka eMidrand wayofika endlini edrive ehamba nabantwana bakhe abayi2 ethi nje ufuna ukungibona, ufuna sikhuleke sibambane sibe ama-sisters, naye udinga udade wabo akanamndeni ufana nami. Ufisa ukuthi athole udade wabo angakhona ukubambisana naye sikhuleke ngoba siyakholwa ukuthi kuNkulunkulu anything is possible. Understand. So ngiyabonga kakhulu abantwana bakaNkulunkulu ngesupport yabo nje. Inkosi yami. Yebo. Yazi bazalwane bami, usefikile kumama wasinikeze update ukuthi isitori sakhe sesiyawufa. Useshilo ukuthi she needs about 2.8 ukuya nokubuya ukulanda abantwana. Mhlambe ke sithi ke nansi imali manje. Ungahamba nini? Ngahamba next week. Or next week. Yes, next week ungakhona. Whether it's Wednesday or Thursday because Tuesday ngiyobona nama-social worker lawa ala. So mangaba nje ngayithola next week between Wednesday, Thursday, Friday ngiyakhona ukuhamba. Ikhona i-process ekumele uqale uyenze before? Cha, it's just nje ngiyakubo ukuthi nabo baphinde babafonele futhi. Angithi abantu abangatholakala iyaringa yodwa i-landline that side abayibambi. So bazophinde futhi babaxhume babatshele. So kuze kube ne way forward ngithole bengilindile vele nabo ngale ngingathi sengifikile beyokhona yonke into iqala. Uyabo, just ukuba prepare ukuthi uyagibela yes, so that mangaba kune process ekumele bayenze that side babe beyenza. Understand, so that ngibathole mina be ready. Siyahamba manje ngoba phela angithi kunema court order zonke lezi zinto. So wena mawuhamba uthe uhlelo lakho lokuhamba ungahamba nobani kanjani? Cha, ngizohamba ngedwa mangisuka la eGoli ngiya edrobheni eMonfreyane. Then masusuka edrobheni. Mase ngisuka ke eMonfreya. Yes, kula ngizodinga khona. Okay. Yo, indaba ngiyabona nje manje sesiphakathi nonyaka, indaba zokufunda kubantwana lokho buye wakuhlelela mhlawumbe. Yebo, ama-social worker athi mangifuna isikolo sengibatholela isikolo abantwana. Awusubathole isikolo? Yes. Kodwa uqala wathi nangaki? Mina 5 years. Omunye? Mina 4. Na 4. Abafana. Umfana nentombazana. Umfana nentombazana. Okay, umfana nomntala. Yebo. Okay. So vele udinga isikole la bazofunda khona bobabili. Yebo. So yile lapho uzothola khona isikole wacela indawo isikhala into kanjalo. Yes, ngile ngayicela indawo basho ukuthi indawo ikhona but kumele ngize nencwadi yama-social worker. Kwasho ukuthi ke manje angikwazi ukugijima nencwadi yama-social worker ama-result engekaphumi, which means mabebuya sengizoya vele ngiphethe yonke into-ke ngoba ispace bathe sona sikhona isiyona. Yo ngangcono ngoba phela ngicabanga ukuthi mase befikile abantwana kumele babe nayo indawo indawo ikhona esikoleni. I think nayo that is very important ngoba banelungelo lokuthi baye esikoleni. Mhlawumbe nje mama ngeke ngize ngigcine isikhathi eside ngoba ngicabanga ukuthi okuningi okubaluleke kakhulu ukuthola isupport ukuthi ukwazi ukulanda abantwana. Mhlawumbe nje amanye amazwi akho nje mama ongagcizelela ngawo kubantu abazizalwane bonke ibandla likaJesu
emakhaya ekuthenini ukuthi ngiyazi ukuthi abanye njengoba ubushilo nje i-support uyithole kakhulu. Uma sukhona ngifuna ukucheck kahle le ndlela yokuphila abantwana masebela ukuthi mhlambe wena ufocus kakhulu ekutheni ukuthi ube nebhizinisi noma mhlambe mathuwa ukhona umuntu ongathi hey mina ngingaba nawo umsebenzi engingakunikeza wona njalo njalo. Ukukhuluma iqiniso bhuti wami ngithema ngithi ngiyabheka vele esimeni sokuthi ngisebenze umlungu nokuthi ngiyisebenze ngenxa yokuthi labantwana laba badlule esimeni badinga ukuthi ngibe seduze ngaso sonke isikhathi. Mangithola umsebenzi womlungu njengamanje ngizoba nenkinga ngoba kusho ukuthi kuzomela ngiphinde ngithole omunye umuntu ozongilandela bona esikoleni. Uya understand? So ibond phakathi kwami nabo abantwana nokuthi ngicheke ukuthi bajwayele indawo ngoba nale ndawo nguya ngiyazi until bayijwayele angizuba naso leso sikhathi mangithola umsebenzi womlungu ngoba bakhona abanye baye bangithinta bethi bafisa ukusebenzisana nami ngingafika yini omunye usewathi business lakhe lise Randburg befisa ukuthi sibambisane ngebusiness lakhe elise Randburg yabo. Omunye wathi ibusiness lakhe ngazi lise Balfour Park mawuya ngako Alexander kanje. Ngase ngiyabachazela ukuthi izongishaya mina bengifuna umuntu esizosebenzisana naye la if bona bebethi ngasizosebenzisana la ngikhona njengoba ngithi la ngemuva singakhona ukuvula ibhizinisi sivule la ngihlala khona bekuzoba ngcono ngoba kumele abantwana babe safe ngenze sure ukuthi ngibabhekile ngaso sonke isikhathi ngoba basasebancane. Le ndawo ukuhlala kuyo if I were to give you something to sell yini edayisekayo kule ndawo? Ama-cosmetics ayadayiseka kuleya ndawo nokudla into ehambayo lapha nokudla kuyahamba ukudla ngoba leya ndawo ayinagesi. Ngoba yes and futhi ngiseduze komgwaqo kuyahamba kakhulu ukudla. Yebo kodwa kuyahamba kakhulu ukudla nama-cosmetics ke. Nama-cosmetics ke vele abantu badinga into esetshenziswa daily leyo. Yes. Yo mama siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Bazalwane senizwele nani lapho emakhaya njoba ekhulumile nje i-platform yethu ke i-platform isikhathi esiningi esisebenza kakhulu ukusiza abazalwane not just only by edifying the church but also intweni ezi-emotionally support njalo njalo. When we talk about the platform that is so productive in a body of Christ, bazalwane, I'm not boasting, but then I'm very serious about this thing, bazalwane kamlika Jesus. I've seen it many times. Abanye benu bangangifakazela kuyona le bazalwane simbonile uNkulunkulu esebenzisa le platform ukuhlangabeza abantwana bakaNkulunkulu ey'dingweni zabo. Ngikhuluma njengomphathi okanye ngikhuluma njengo-admin wayo le platform ukuthi nangu mama sefikile ngiyamcelela bandla lenkosi uma kungenzeka mhlawumbe nje sengaba ukuthi-ke uyamfonela umbuze ukuthi uhamba nini umthengele ithikithi mhlawumbe noma ungathenga ithikithi lokuya mhlawumbe omunye futhi athenga ithikithi lokubuya omunye athenga ithikithi lomunye umntwana omunye athenga ithikithi lomunye umntwana but iyahlupha le amathikithi ngoba ifuna sengathi singayiconfirma indaba yosuku ekutheni kungaba uyintwa nini nokubuya nini ukuze amathikithi akhe nabantwana angashiyani ngama-date ngoba ulanda abantwana. So ngiyacela nje bazalwane kungaba oyedwa ongathi yano mina ngicela ukuthenga nje isingile mhlawumbe omunye naye athi ngicela ukuthenga ithikithi elibuyayo kanjalo omunye athi ngicela ukuthenga ithikithi lomntwana oyedwa omunye ngicela ukuthenga ithikithi lomunye umntwana. So ngiyanicela bazalwane ngithi ngiyacela ke simlekelele nangumama egameni lika Jesu mhlawumbe futhi uma esefikile sibone futhi ukuthi going onward indlela yokuphila kuphileka kanjani uma abantwana sebekhona ukuqhubekela phambili. So bazalwane ngiyanazi mina ngiyanazi umzimba kaJesu ngiyanazi bandla likaKristu ngiyacela kakhulu ngikhuluma njengomunye wenu enkosini ngikhuluma njengomunye wenu omncinyana enkosini. So ngiyacela bazalwane ekuthenini ukuthi simlekelele kakhulu umama njoba ezobe ehamba elanda abantwana. Akekho umuntu onomntwana okwazi ukuphila ngokukhululeka bengekho abantwana bakhe eduzane. So ke njobe seshilo nje ngiyacela bazalwane ke
fake izandla lapha nalapha. Nami ngizofaka mama esivivaneni ekutheni ukuthi nawe ukwazi ukulanda abantwana. Nami ngizofaka something ekutheni ukuthi ulekeleleke ekulandeni kwakho abantwana. And noma ngangidisclose okuningi khona la, kodwa-ke nami mase befikile abantwana ngizofika futhi nami ngizonibona. Ngiyazi ukuthi abantwana kuyahlupha ngoba isikhathi esiningi umthetho uyawungavumi ukuthi bashutheke, kodwa sizofika nathi sizoba-reportela abazalwane ukuthi abantwana bagcine befikile, noma singeke sibaveze ubuso kodwa siyobavezela abazalwane ukuthi namba abantwana bagcine befikile, ngoba abantwana banelungelo lokuthi asikwazi ukubaveza ko-social media abazalwane bami. Ngicabanga ukuthi abaningi benu bayazi leyo nto leyo esuke kanjalo. Kodwa-ke mase befikile ngizozama nami ngambona ukuthi yini nami engingalekeleleka ngayo ekuthenini ukuthi ukwazi ukuphila nabantwana, because this is not just only about making videos but umsebenzi kaNkulunkulu. We treat this as a ministry, so we come nathi kwakho sibone ukuthi silekelela kanjani. Singakuniki nje kuphela ufish, kodwa sizama indlela ukuthi sikunikeze udobo, ungaphili ngento. Singakuniki usizo lu-temporal, kodwa sikunika usizo le-long term, okanye sikunikeze usizo wazi ukuthi uzokhona ukuthi uphile ngalo. So siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu. Mhlawumbe nakulaba before uzoshare nama-contact wakho, maybe amazwi wakho okugcina nje, mhlawumbe ungathini mama? Amazwi wami wokugcina, bengingathanda ukuthi abantu ngazi nokuthi isikhathi siyavuma yini. Yeah. Ngiye ngathola ukuthi kule journey engibuya kuyo malunga neministry uNkulunkulu anginikeze yona njengomzalwane, ngibafakazela ngoJesu njengoba ngike ngafakaza nakhona la kuyo i-platform. Ngibafakazela ngoNkulunkulu ukuthi ngithathe kuphi ngibeka kuphi. Ngiye ngahlangabezana nabantu abaney'nkinga ey'cishe y'fane engike ngadlula kuzo nami. Kwase kuba khona abanye futhi abazalwane enhliziyo yami ebabuhlungu kakhulu njengoba ngingumuntu engangisonteza yona before. Yeah. Inhliziyo yami ibabuhlungu kakhulu mangibabona besele emuva, ngoba nami ngumuntu engangibambekile emandleni obumnyama. uNkulunkulu ngangekambuleleki ngaleso sikhathi ukuthi ngikwi-covenant e-wrong, ngangizitshela ukuthi ngikwi-covenant e-right, kanti ngikwi-covenant e-wrong. Ngizocela nje ukuthi ngike ngifakaze kancane nyana, ngingathatha isikhathi eside. Yebo bhuti. Njengoba mina ngangisonta eZayoni bhuti wami, ngifuna ukunikeza abantwana bakaNkulunkulu i-light, ngoba ngangisezayoni ngizitshela ukuthi mina ngikhonza uNkulunkulu. Yes. Lo wadala izulu nomhlaba. Ngangitshela ukuthi uNkulunkulu akanandaba ukuthi umkhonza kanjani. Ngangitshela ukuthi yonke imimoya ekhona ekaNkulunkulu, sengikhululela imimoya spiritual, izithunywa nengilosi. Bengicabanga ukuthi izithunywa nengilosi zikaNkulunkulu izinto eyodwa. Until uNkulunkulu angembulele through ijourney le ngangikuyo. Ngizozama ukuchaza malunga nezembatho. Okay. There was isikhathi lapho kwakunzima kimi ukuthi ngihlukane nesembatho, lapho uJesu esengibiza khona, ngoba wangibiza ngizwi. Maye ngibiza uJesu wathi mangiqhumule zonke izembatho, ngikhiphe zonke izintambo engangiyifakile emzimbeni, ngoba ekhaya bayanginqoba mangikhuleka ngalezi. Ngaqala ngabona umahluko, ngangithi mangikhuleka ngikhuleka ngigqoke nje kanje impahla ngizizwe ukuthi ngiba namandla, but ngangithi mangikhuleka ngigqoke izembatho ngizizwe ngiphelelwa amandla, noma ngilele imibono ngiyibone nginqotshwa kakhulu emaphusheni. Nganginga-understand, ngangi-confused kakhulu ukuthi how come, because iy'ngilosi izithunywa ngazi ukuthi zisebenzisana noNkulunkulu, then kuza kanjani ukuthi zingiflathele, because I remember there was a time
ngangithi mangiyokhuleka entabeni ngibuza kwenye abaprofeti ukuthi hayibo kuza kanjani ukuthi izithunywa zimflathele umuntu. Mina ngazi ukuthi uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe. So kuza kanjani kuthiwe isithunywa zimflathele umuntu ngoba mina ngangibhekane ne-challenge ukuthi ngiflathelwe izithunywa. Okay, zingiflathele kanjani izithunywa ngoba ngikwenzile konke bekuthiwa ngikwenze. Bengenzile amatiya, ngawenza amatiya I think ngo-2023 before uJesu azongibhiza. Ngawenza amatiya kwaze kwa-3 times. Lokho ngikuthiwa mangihlinze inkukhu ngenza itiya, ngenzela izithunywa zezembatho eziblue. Naba bezembatho ezigreen sebefuna nabelabo itiya, naba bezembatho ezimhlophe sebefuna elabo itiye. Ngangiconfused bhuti wami because ngiyenzile le misebenzi yaze yawu3 ngikhumbula kahle. Mangiyenza le misebenzi the more izinto zami zibawesa. The more ngiyenza lamatiya the more izinto zami zibawesa. I remember ngaboniswa umbono ngenze ukutiya nje logcine ngalenza ngangenzela izithunywa ezembatha ezigqoka izembatho ezigreen. Mangenza itiya leli lapho kumele ukuthi kuzovukwa kudliwa. Ngiboniswa izithunywa sami lesi sibhizi sentabeni. Siyashumayela kunabantu nje qiqibana labantu. Siyashumayela sigqokile isembatho esigreen. Engathi ngiyabuza kulabe nginabo lapho ngilindile ukuthi azongigeza lo muntu. Ngithi kuza kanjani lo muntu angeze ukuzongigeza? Engathi laba beseduza ngoba asazi ukuthi kungani engeze ukuzogeza ngoba uyena umuntu okumele azogeza. Ngithi umsebenzi lo wenzile wenzele yena. Uyena umuntu bekumele ukuthi azogeza. Manje kungani engazi ukuzogeza nathi asazi ukuthi kungani engazi ukuzogeza. Wayengekafika uJesu ngaleso sikhathi ezongilanda ngezwe. Ngamangala ukuthi kuza kanjani ukuthi izithunywa ziyamlahla umuntu. Kodwa uNkulunkulu mina ngazi ukuthi uJesu akamlahla umuntu. Kula ngibone khona umahluko ukuthi man there's something wrong. I was confused ukuthi kanjani ngoba mangikhuleka kuyakhulelekeka. Sikhuleka ngazo izithunywa futhi imanga ziyenzeka. Through izithunywa. And worst part kwelamuhla ngothi izithunywa zami mina zikaze zinginikeze iswasho kuthaba. Angifuni ukuqamba amanga. Mina ngiqokisiwe izembatho zonke ngilele ngikolobuthongo ngazi ukuthi izembatho zakhona but into enganginikeza nganginikeza iBhayibheli leli. Ngimangala ukuthi kuza kanjani ukuthi kuthiwe izithunywa zihambisana noNkulunkulu zihambisana nedlozi kodwa zinginikeza iBhayibheli. Ngiyazibona ziyashumayela ngiyabona futhi nami ukuthi ngiyafundisa ukushumayela ngiyazizwa nami ukuthi ngiyashumayela. Nginga-understand ukuthi kanjani ngiziletha lobufakazi ukuthi ngizoembula abantwana bakaNkulunkulu amehlo ababambekile kuleso simo esifana nesami engangibambeseke kusona ukuthi kuza kanjani ukuthi nithi izithunywa azisebenzisani noNkulunkulu kodwa ziyashumayela kodwa zinginika iBhayibheli. Ngahlangana nomama umama bathi uMamviji osekhaya lezwi. Okay. Usindisiwe lo mama. uMamviji kwathatha isikhathi ukuthi ngim-understand into ayikhulumayo. Kwakungekho easy ukuthi ngiyikhole into ayingitshela yona ukuthi tanami izithunywa zisebenzisana nedlozi. Njengoba izithunywa zisebenzisana nedlozi, njengoba uthi wena zikunikeza iBhayibheli, still ama tricks kaSathana la udlala ngawe. Ufuna ukuthi wena ube comfort kule ndawo okuyo uyitshela ukuthi wena usendaweni eright kanti awukho endaweni eright. Ngithi mama angi-understand because nginikezwe iBhayibheli mina. Kuza kanjani ukuthi uthi wena izithunywa zihambisana namadlozi kodwa zibe zinginikeza iBhayibheli. Kwakungekho lula ukuthi ngimkholelwa mama waba nenhliziyo nami eloko engichazele ethi mntanami azisebenzisani noJesu. Izithunywa zisebenzisana nedlozi ngithi cha mama cha. So ngihlangabezane nayo leyo challenge njengoba ngumuntu ohambe edayisa ngiyafakaza ngoJesu ngibatshela ngoJesu ngibatshela ngokuphendula ngibatshela ngepast yami ukuthi nami ngangibambekile ngikhonze eZayoni ngibambekile emandleni obumnyama uSathane ezenza ingilosi yokukhanya kodwa abe eyingilosi yobumnyama ngoba ngikhumbula kwaze kwafinyelela lapho zifika izithunywa ziyakhuluma nami. Kuphinde kuthiwe kunezithunywa lezi ezinye izithunywa bezingitshela into engekho zifuna ukuyokufaka emgodini. Lezi ezinye zikhuluma into eright. Ngithi mina kanjani ubumnyama nokukhanya buhlangana. So lezi izithunywa ziyithatha phi iauthority ukuthi zizokhuluma nami ezobumnyama phinde khulume nami ezokukhanya. Kanjani? Kanti uSathane wayedlala ngomqondo wami umbuso owodwa. It's the same covenant umbuso owodwa just kushiyana ngasho ngithi kushiyana ama-office ukuthi laba badila ngani laba badila ngani. Ngaze ngathukuthela kwesinye isikhathi ngathukuthela kangendlela yokuthi
ekuthukutheleni kwami ngathi yazini angisafune kuzwazwi elizokhuluma nami emadlebeni ngoba manje angisa-understand ukuthi ubani o-right ubani o-wrong. Bonke beza begqoka izembatho, abanye beza begqoka ezimhlophe, kanti amadimoni, izingilosi zobumnyama ziza zigqoke ezimhlophe. Angisafune kulalela zwi, angisafune ukukhuluma, angisafune isithunywa sizozovika kimi singitshela izinto engazi-understand ngoba bese ngikulevel ukuthi sengiyakhona ukuprofeta. Ngike ngaprofeta bangivala. Uya-understand? So ngathi yazini angisafune kulalela lutho njengamanje. Mina ngifuna uNkulunkulu manje, ngifuna uJesu, ngcono ngigive up everything. Angisafune angisenawo lwafuqufuqu lokuthi nami ngifuna ukuprofeta. Angisafuni because angikwazi ukwehlukanisa. Labantu uma beza beyinto eyi-one. Ngempela ngathi mangiqeda ukukhuleka leyo mkhuleko leyo ukuthi angisafuni. Kwathuleka vele zangiphinde kube nasithunywa siza kimi sokhuluma nami. Azakuphinde futhi kube nalizwi elibuya lizokhuluma nami. Until kwafika izwi likaNkulunkulu. Elika Jesu ngalizwa. uNkulunkulu ngiyalazi izwi lakhe. Ngiwazwile wonke amazwi. Ngiwazwile amazwi wemadimoni, ngiwazwile amazwi wezithunywa. Bese ngifuna ukuzwa ke manje izwi likaNkulunkulu until kwafika lona. Ngabuza futhi nakhona ukuthi ukuze ngibone different ukuthi leli izwi likaNkulunkulu ngoba izithunywa kwesinye isikhathi bengikhuluma nazo ngizibhekile. Uyabona? Ingilosi ifike ngiyibone ukuthi ingilosi ifike ngiyibone. Ngithi manje umahluko ukuphi ngizowazi kanjani manje ukuthi leli lizwi engilizwayo elikaNkulunkulu na. Kwathiwa kimi uNkulunkulu mayekhuluma nomuntu wakhe usebenzisa iscripture. Lokho ngikuprove kimi. uNkulunkulu mayekhuluma nami mina ukhuluma ngescripture. Uyafika ngikhothela iscripture emadlebeni wami, akhulume ngescripture emadlebeni wami. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyafika ezingilosi. Mayefika ezingilosi ethumela ingilosi yakhe ngizwe ngepresent ukuthi bekufika uNkulunkulu, there was a present of God. Kunjengana noma kufika umoya omubi uyafika emzimbeni wakho ukuthi no kunomoya ongekho right lana. I-environment, atmosphere yendawo uyayifila vele ukuthi no there's something wrong. From there uNkulunkulu waqala wakhuluma nami, wafika nje nami wanginikeza iscripture abase Efeso. Wathi read Ephesians, wakhuluma ngesilungu ngoba vele ngifunda iBhayibheli leli lesilungu. Wathi read Ephesians. Wathi read Thessalonians. Angangitshelanga iscripture but wathi mangifunde abase Thessalonica. Ngayifunda yonke incwadi yabase Thessalonica, ngayizwa ukuthi ikhuluma nami. Ukhuluma nami uNkulunkulu. Ungitshela ukuthi ufunani. Kubantwana bakhe ufuna baphile kanjani? Abantwana bakhe ufunani? Ngasho ngathi uNkulunkulu wami ukhuluma nami. Ngempela kwadlula iviki kwelilandelayo futhi waphinde wabuya wanginikeza iscriptures kaEzra. Ngezwe ke manje ukuthi uNkulunkulu mahluko ukuphi. Njengoba namanje ngiphethe iBhayibheli la. Engizothanda ukushare iscripture nani bazalwane. uNkulunkulu ukhulumile nami nje la insukwini. Ukhulume ngescripture lesi. Engizocela ukushare nani. Bengikhathazekile nje. Angazi bengikhathazekile uyabona kunesinye isikhathi ukuze ukuthi ngikhathazekile. Kodwa ngizama ukuyithola ukuthi yini lengistressayo angisho ukuthi yini. Ngizwe ukuthi umoya wami uphansi ngikhathazekile. Ufikile kimi wangikhothela iscripture. Wathi kumina, call to me when trouble comes. I will save you and you will praise me. Le Bible ngiyibeka eduze komqamelo wami vele mangilala. Bengiyivule kanje bengikhuleka ngencwadi yamaHubo 51 mangilala then ngayiyeka ngiyivule kanje. Angithi hawu uNkulunkulu ke lokhulumayo ukhuluma ngescripture. Mangithi ngivula amehlo ngiyathola ukuthi hawu nasi le scripture lesakhuluma ngaso. Kwanento ethi no awuyifunde yonke from 50 Psalms 50 ngehla nayo to 15. Mangiyifunda ithi isihloko sakhona sithi true worship. 1. The Almighty God, the Lord speaks. He calls to the whole earth from east to west. God shines from Zion, the city perfect in its beauty. Our God is coming, but not in silence. A raging fire is in front of him. A furious storm is around him. He calls heaven and earth as witnesses to see him judge his people. He says, gather my faithful people to me, those who made a covenant with me by offering a sacrifice. The heavens proclaim that God is righteous, that he himself is judge. Listen, my people, and I will speak.
I will testify against you, Israel. I am God, your God. I do not reprimand you because of your sacrifices and the burnt offerings you always bring me. And yet I do not need bulls from your farms or goats from your flocks. All the animals in the forest are mine, and the cattle on the thousands of hills. All the wild birds are mine, and all living things in the field. If I were hungry, I would not ask you for food. For the world and everything in it is mine. Do I eat the flesh of bulls or drink the blood of goat? Let the giving of thanks be your sacrifice to God, and give the Almighty all that you promised. Call to me when trouble comes. I will save you, and you will praise me. Wow. Amen bazalwane. Yazi ngithe mangifunda leli lizwi leli kwafika impendulo yale mibuzo ebenginayo malunga nabazalwane abakhonza begqoka izembatho, ukuthi nabazalwane abagqoka izembatho nabazalwane abasasacrifice ngeyilwane, abasakholelwa ekuthenini uNkulunkulu uyalamukela igazi lembuzi, uyalamukela igazi lenkomo. Uya understand? So njengomuntu obuya kuleya covenant, abanye abakembuleleki uthabani, abakembuleleki njengoba ngumuntu ohamba efakaza, ngithi mangibafakaza ngibona ukuthi ayingaze kuvuke impi, ngoba lo muntu uyakholelwa ngempela kulento ene ngiyazama ukuthi ngimambulele, ngizama ukumchazela, but utholakala ukuthi hayi angikhona. Kwesinye isikhathi ngibalalelise ama-video kaBabuxaba, ngibabukelise ama-video kaBabuxaba u-part 1 no-part 2, ngoba yiwona kahle kahle agxila kakhulu ukuthi uNkulunkulu umlande kuphi and umbize kanjani. uNkulunkulu wangembulela ukuthi no, kumele ngishare leli lizwi nabo ngoba uye okhulumayo la ku-Old Testament uPsalms 50 verse 1 to 15. Umzalwane nomzalwane angazifundela ekhaya ukuthi uNkulunkulu akadingi ukudla, ngoba uyasho ukuthi uma ngifuna ukudla angeke ngize ngicele kini, angeke ngize ngicele kini ukuthi ngifuna ukudla, ngoba yonke into ekhona emhlabeni eyami. Mangaba ngifuna igazi ngiyakwazi ukuzinqumela isilwane mina, ngoba mina yonke lezi zinto lezi lezilwane zonke lezi yezami. Asikho isidingo sokuthi thina sinqume izilwane sichithe igazi sithi senzele uNkulunkulu. Nami bengibambeke kuloyo mbuso ofanayo, njengoba ngisho ukuthi ngahlinza kwaze kwa 3 times, and the more ngihlinza the more izinto zami zaziba worse every day. Izembatho lezi bengiyigqoka ngithe lapho sengamukela uJesu, zaqala manje lezithunywa zaziveza kuzona, ziza zigqoka into ezimnyama ngaphansi, mazi aphiya kimi kodwa zigqoke isembatho phezulu. Ngithi hayibo, ubumnyama nobukhanya buhlangana, kuza kanjani ithunywa zami lezi eziwu4 ziza manje sezigqoka ingubo ezimnyama kanjani? Kusho ukuthi manje ene zaziza zizongi-attacker, zikwatile ukuthi mina ngiyashiya, zazizakhuluma zathi phela wena uyashiya. That's why singeke sikwazi ukuzodla lokho kudla, ngoba lelo tiye ngalenze egcineni, lelo tiye ngalenze egcineni izithunywa zazingafuna ukuhlanganyela. Lo muntu wayengisiza ngangicela lo sisi lo ukuthi angisize ukuthi sikhuleke ndawonye, esho ukuthi izithunywa zakho yaziziflathele zibhekele ziyahamba vele azihlanganyele kanye nathi kulento esiyenzayo. And then ngithi mina kanti inkinga ikuphi? Bathi wena phela usubashiyile. Ngithi kanjani? Ngibashiye kanjani ngoba mina ngazi ukuthi izithunywa zisebenzisana noNkulunkulu. Mabethi ngibashiyile ngoba mina ngikhuleka ngoJesu, ngisengiphendukile kuJesu, bengicabanga ukuthi phela izithunywa noNkulunkulu ziyasebenzisana. Kuza kanjani? Uyabona? So bengithi ngidlulise lo myalezo kubazalwane ukuthi uNkulunkulu akafisi kulahlekelwa nawo yedwa kubantwana bakhe. Usifuna sonke njengoba simlindile ukuthi uzosilanda ngerapture, akafisi ukuthi basalele emuva. Enokubhlungu kakhulu obungizisa ubhlungu ukuthi laba bantu basebumnyameni akekho umuntu obatshelayo ngokukhanya. Makuthiwa masiphume kuwo lamabandla singayi kuwona, bazowazi kanjani ukuthi kunoJesu okhanya? Ngoba bona bazitshela ukuthi ba right, bazitshela ukuthi bakuJesu. Ngoba abanye nje ngihlala nabo baze basho ukuthi mina ngisindisiwe ngikuJesu, ngisindisiwe ngikuJesu la kulezayona engikuyo. So angeke ngikwazi ukushiya izayona yami mina ngenxa yokuthi wena uthi yes ngikuJesu nami ngisindisiwe ngendlela yami. So ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu engathi angabasiza abantwana bakhe abevule amehlo, because
akukho lula kulezi insuku nokuya emabandleni. Mina nginenkinga ye-rejection emabandleni, nginenkinga ye-rejection because of i-assignment uNkulunkulu anginikeze yona inzima kakhulu. Manje emabandleni amaningi bayayirejecta, abanginikeza ithuba lokuthi ngikwenze lokhu uNkulunkulu afuna ngikwenze, ngoba mina vele ubizo lwami ukuthi ngiye emabandleni. Nginikezwe i-assignment ukuthi mangihambe ngiye emabandleni ngiyotshela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi mabahambe kanjani ukuze babe right kuNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi wami, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga kakhulu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu nangomphako buphathela bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane. Anginibonge kakhulu, ngiyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Sometimes ngiyangifeel ukuthi manginibonga ngathi amazwi ami mancane. So ngicela nje mangikhuluma lamazwi akaso ningalaleli wona kuphela, kodwa ke nibuke nangale kwawo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, kakhulu for always being there for everyone who comes here, even for me nje. Ngiyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Mama, kwabadinga ke ukuthi bakwazi ukuthola kulabo bangafisa ukukulekelela, bangakuthola kanjani? Bangangithola kwi-phone number yami. Yes. Yebo, u-063 Yes. 753 Yes. 0117. 063 Yes. 753 Yes. 0117. Okay. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Batwana benkosi, siyabonga kakhulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela nje kulabo around Gauteng asibonane eKagiso ngomhla ka-30 August. Sizobe siseKagiso Drive and Lush and Kagiso Drive and Big Street, kungase Lusham Hostel. Uvele nje ubuze Lusham Hostel. Lusham Hostel sizobe silapho siyomemezela uJesu kuma streets aseKagiso. Masiqeda khona ngo-October sizobe sise Soweto Dlamini multipurpose. Sizobe silapho bazalwane, the last gathering nje lapho ke bazalwane sizobe silapho sithi God of our forefathers. Sizobe silapho sizobona uNkulunkulu practical lapho kenza izimangaliso. So ngiyamenya kakhulu bazalwane, sizobe sinayo umfundisi uBishop PR Chiliza all the way from KZN, Bishop and Ibtelezi from KZN, Babu Rev Ekaba from KZN. So sikhona khona lapha 25 October. But then go August sibe sengishilo nge-30 August from 10 a.m. So besilaphana. It's an outdoor service. So sinayo umfundisi Manqoba Nhleko, known from God's Army. So sinabo sisinokulunga, known from God's Army. So besisonke lapha bazalwane, so memezela uJesu kuma street aseKagiso. For more info 0788 417 844. And if you want to partner with our ministry, you can use the very same number 0788 417 844. Jesu Kristu ke uyinkosi manje naphakade. Asibonani ku-episode elandelayo. God bless you. Amen. Amen.